Iyini i-HIV psychosis? So i-HIV Ntokozo psychosis into esibizwa ukuthi isifo somqondo ehlobene negciwane lengculazi. Okay. So kunezinto eziningi okwenzakalayo lapho. Kwenzeka ngendlela embili ukuthi kuhlobane. Okay. Isifo somqondo, isifo sengculazi igciwane lengculazi. Lona liyakwazi ukuthi lithinta umqondo directly. Iloko sekubizwa ukuthiwa i-primary way. Kube khona indlela yesibili lapho khona umuntu umqondo wakhe i-HIV yenza ukuthi amasotsha omzimba ehle emzimbeni emzimbeni womuntu megazini bese uthola ezinye izifo njengezifo ezocansi ekuthiwa i-syphilis. Bese ngoba isifo esemzimbeni siyahamba negazi njengayo i-HIV siye emqondweni senza umqondo nawo uvuvukale. Bese uba nesifo somqondo. Oh yes. Ube nezinto eziningi, ube nezimpawu eziningi. Izimpawu eziba khona kuyo ukuthi isipson. But besifocusa ku-HIV psychosis sibheke njengokuthi lapho umuntu sekenzeka ubona izinto engekho, kuyenzeka umuntu sezwe into engekho, kuyenzeka umuntu sekukholelwa kwizinto engekho, okuyenzeka umuntu kuba ngathi so confused. Ashintshe kulento indlela eyiyona abe omunye umuntu bese bayamletha kithi. Absolutely. Ngiyathemba ke khase kuyacaca ukuthi i-HIV le kodwa manje sothi ukugxila kule lolu hlobo lolu olapha ya. Ngiyacela ukuthi mhlawumbe ke ungitshela ukuthi isifo engingasibona kanjani futhi engingasigwema kanjani ngoba siyazi phela i-condom. Mase kule emqondweni nakhona kune-condom yakhona ngibuzela abantu ekhaya. Yeah. So iziningi indlela zokubamba i-HIV. eSouth Africa ohulumeni ama-program akhona mahle kakhulu wenze ukuthi abelula abantu bakwazi ukuthola amaphilisi isystem esebenzayo ku-HIV program i-right kakhulu so indlela zokuvikela bokuthi une-HIV kumele uqhubeke ukuphuza amaphilisi lawa udokotela asukunikeza kona ngesikhathi la udokotela ashilo ngakho uye ekliniki ngeinsuku lezo onikezwe zona udokotela noma i-nurse ukuthi uzowenza follow up amaphilisi beshintshwa udokotela uzochazela ukuthi yini izinto ongawu-expect mhlawumbe ama-side effects noma yini ukusebenzisana namanesi nodokotela ekuthatheni amaphilisi akho bese ukuthi kuba khona abantu abanganayo i-HIV nabo kuney'ndlela leyo okhuluma ngayo ukuthi i-condom so iy'ndlela ey'ningi ngoba sonke sasifunda esikoleni kwakuhlezi kuthiwa senza u-ABC namanje lokho sisakuphakamisa u-abstainer usho ukuthi awulenzi ucansi uyazama yonke indlela okugwema ukuthembeka ube faithful ukhondomayize ukhondom manje ngenxa yokwanda kocwaningo ngenxa yokwanda okwenza kuthiwa into research nezinye futhi indlela zokuvikela sekunento ekuthiwa introduction to PrEP amaphilisi lawa onikezwa khona ekliniki ukuthi neke uvikele bekuthi umuntu othize kune-criteria yakhona okunohlelo lwakhona ukuthi nikezwe abantu abanjani ngoba kanjani ofuthi sisazogcina nakukona kodwa yinto nje kanjalo lokho izinto lezi ezisabalekile abantu bakithi kumele bazazi i-condom kuseyiyona number 1 eyabantu besifazane nabantu besilisa futhi ngokwe-condom ngithanda ukugxila ukuthi kumele wazi ukuthi igqoka kanjani umuntu esifana nomuntu wesilisa emaklinikhi kuyafundiswa even ngalokho because ngayifaka kanti ufaka indlela engekho right usithola lesi sifo remember ukuthi futhi Ntokozo khona nezifo zocansi ngoba dingisibale nje syphilis naso futhi ungasithola ngalesikhathi if ungavikelile ngaleso sikhathi